Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso ngiphinde nginamukele kuhlelo esibiza ngokuthi izigameko zempilo. Igama lami-ke nginguStufuza Dlanga Zulu, umgwenya wenkomo Msofokazi Mvuleni, intokazi yazala Mamkhize. Namhlanje ngivakashela uma uzongichazela kabanzi ukuthi bamgila ngani, asike simuze ukuthi ingabe usiphatheleni. Sabona? Yebo, sawubona mama. Kunjani ma? Ngiyaphila, unjani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukubuza uma bani nanokuthi ubuya kuphi ngokuhlala. Noma Sijabula ohlala Embo endaweni yakwaNdaya isigodi. Usijekula oJwara. Yebo. Oh, okay. Bangena noDlamini? Bangena oDlamini. Siyangilahla. Okay, so ukhulele kuphi nendawo? Ngikhulela khona esigodini sakasekhaya kwaNdaya. Benjani nje impilo usakhula? Nje impilo. Yehla iyenyuka kodwa-ke sikhulile phela. Saze saba badala. Okay. So, imaphi ama-challenges obhekene nawo usase intombi, waba intombazane, waba umama, nje ekukhuleni kwakho yini nje ingqinamba obhekene nazo? Ngasho ukuthi ziningi ingqinamba engibhekane nazo ngoba abazali bami babengahlali ndawonye uyabona nje. Yabona-ke impilo kanjalo ikhula phakathi kwesimo sabazali abangaxhumene kodwa sakhula-ke khona kanjalo, sakhula nje kubambiswene obhuti nosisi, sakhulisana nje kanjalo saze saba badala, sakwazi ukuyiphilisa thina ngendlela esiyiphilisa ngayo. Okay, so ngicela uvele ungitshele-ke isigameko ukuthi bakugila ngani, kwenzakalani iza nazo? Isigameko esenzeka ngakithi asenzekalanga kumina qobo, senzeka nje ngasekhaya endaweni kamakhelwane. Okay. Kwafika ubaba ehamba nomndeni wakhe ngizothi wayebaleka endaweni yangakubo, wafika wafuna indawo wakha ngasekhaya, ngithi semakhaya wanikwa indawo wakha. Hayi, sihlale nobaba kuyihlalelwe, kukhona izimpi elwa lo baba ethanda impi, kuliwa ey'shoshovu empini. Kuthe ngelinye ilanga sizwe ngandlebe yinye ukuthi lo baba njengoba afika la kule ndawo waya kohlasela ekhweni lakhe, wabulala bonke abantu basekhweni lakhe. Isasikhungathile le ndaba, isasiphethe kabi. Kuthi ngelinye ilanga ebusuku sizwe kukhala ibhamu, kukhala umsindo. Hayibo, ngoba ikamakhelwane nje. Kodwa phela nathi siyasaba kakuphumeki makuzwa ibhamu ikhala. Hayi, silale singasalele silinde ukuthi kuse. Kwathi kusa kwakubonwa yithi sigijima siyobheka. Sithi nayo ingane encane na 6 years ikwazile ukuphunyuka yabaleka iqhamuka ehlathini. Ize ingane masithi usuyayibamba ingane iveliwe. Kwenzakaleni ingane yami ithi isikhombe nje ngomunwe ithi lapha ekhaya. Masithi siyafika kulo muzi into enyantisayo kwancinciza ibhungu. Mawuthi uyafika ayamathumbu, ingane, umuntu omdala, yonke into sasihlangabezwa igazi nje mnyango. Kuyiphihla ibulewe ngishizi nje egcekeni. Hey, into eyayishaqisa ikhanda. Babulabelana abantu? Mase sithi siyalandela ilaba ya. Ababalandela laba lo baba aya kobahlasela. Wabulala abasala sebediniwe nabo, sebemfunile bakuthola umkhondo ukuthi ungakuliphi izwe. Bazophihliza yonke into esekhaya. Wasinda yena ngoba akekho yena useThekwini. Kuthe ekuhambeni kweminyaka sezwa kuthiwa naye bamshayile abafana eBriya. Washona, kwaphela kanjalo ngalowa muzi. Kwaphela nje kwaba yisehlathini. Manje umntwana lo oyedwa omncane usaphila namanje, wakhula yena, waphila amthatha abanye kwakuyizihlobo zakhe zayomkhulisa. Waphila yena bandla. So ihlobo zathola kanjani ke? Because umntwana ngibona ukuthi wayengaba nazi inamba zezihlobo. Kwazwakala phela ngithi emakhaya indaba yabo yasabalala, kwaphuma nasemaphepheni, emaredweni ukuthi kwenzeka inhlekelele kaSibanibani. Zafika-ke ihlobo zamthatha kanjalo kumntwana, zahamba naye. Manje akukho lutho nje egcekeni. Akukho lutho nje egcekeni, kodwa-ke kuphinde kwathola abanye-ke baye kokwakha khona. Kodwa usho ukuthi sesiyasaba ukuthi ngathi sekunokhondolo ngoba ade bakhe khona, nakhona ingane yakhona yavele yayilengisa nje endlini. Kungazelela ukuthi ilengiselani ingane, kwaquleka umakhelwane eyifica ingane ilenge ethi uzothenga esitolo. Ingane yalaba abasha-ke abasha-ke manje ade sebakhile kuleyo ndawo.
uyayilengisa ingane. Umakhelwane uthi uzoyithengela ngoba kune-tuck shop, Yes. uyafika nayo ingane iyalenga waquleka lapho umakhelwane. Mhlawumbe ubelinganisela eminyakeni emngakanani lo umntwana wazilengisa? Wayeno-12 years. Hayibo, 12. Umfanyana nje omncane, 12 years kanje. Kazi yini le ehlukumeza umntwana ona-12 azazikhunge, 12. Asazanga nathi ukuthi kwakwenzakaleni. So manje mekulandeleleka umndeni bagcine benze njani ngesimo sasekhaya-ke la kwashaqeka khona wonke umuntu? Kulokhu kwasekuqaleni nje kwavele kwaphela phela bashabalala nobaba wabaleka phela esebona umndeni wakhe ubhubhile wayohlala eThekwini kanti naye bazohamba bamlandele baze bamthole naye. Anazanga kahle kahle ukuthi ubaba lo yini le yena eyenza ukuthi aze ahambe ayobulala abantu ekhweni mhlambe isizathu mhlambe esingathi isona esibambekayo ukuthi angenza into esihluka kangaka. Kwakungazwani nje noSibari bakhe. Oh, okay. Babengazwani noSibari. Shuthi yabo lo inhlobo kuyitshela ukuthi lo baba wena abakhosikazi amaningi. Oh, Shuthi oSibari babedinga ukuthi udlala ngengane, uthi uzoyiganisa esithenjini. Oh, Kanti okay. bazothi bayamshaya lo umkhwenyana bahluleke abone umkhwenyana ukuthi ibona laba akade bengihlaselela abasekhweni ingakho-ke aya kobahlasela. Ake ngithathe le ndaba le yokungazwani noSibari becasula ukuthi usisi wabo uyoganela esithenjini. Njengomuntu wesifazane ucabanga ufikephi ngesithembu, ufila kanjani ngaso? Angazi nje Mekuwukuthi kuzoliwa kuze kufa abantu kangaka. siyinkinga isithembu ngani yami ngoba akuhlalwa kamnandi, akuphiliswana esithembweni. Ngingasho nje ukuthi asifanele ukuthi kube into ekhona ngoba hayi akuphilwa kahle esithembweni. Hlezi kuney'nkulumo okuthukwana, kuyashawana, kwenziwa yonke nje into, asikho sihle isithembu. Pho senziwelwani? Njengomuntu omdala ngiyacabanga ukuthi ngabe unayo impendulo ebambekayo. Ngike ngayitholi impendulo ebambekayo ngoba usuke nayo unkosikazi, omunye ezele, eney'ngane kodwa futhi athanda ukuthi uyagana. Angazi ngempela ngike ngayitholi incazelo yaso ngempela isithembu ukuthi siyintoni inkinga yaso, esani futhi sibaluleke ngani kubantu. Uzukhulu uzobe mngaka ngokweminyaka, mhlawumbe useke wasibona nje mhlawumbe esicishe sibe ngcono. Angikaze ngisibone ngoba nala ngangithi singconywana khona kuba ngcono manje. Khona manje uyezwa futhi sekuziyasha lapha egcekeni kuyabhukelwana, umamkhulu, umamncane, iy'ngane kuyathukwana, kuhlekwa nje leso sikhashana, isikhathi esiningi kuyaxatshwana. Okwesike lesi-ke esasiseduze babuka khona bengasebenzi kwakuwomama babeyidayisela emakethe bephantela iy'ngane kodwa babexabana khona kunjalo. Angisazi-ke isithembu esinjani ukuba bengasebenzi. Kwayengasebenzi babehlala ekhaya. Ngakhula nje ey'hlalela ekhaya ubaba kuwomama abadayisayo kodwa kwaxatshwana khona kunje. Wayelobola ngani pho ingasebenzi? Phela ngithi kulotsholwa ngey'nkomo kuqala. Umuntu umeke wathola lowo msebenzi waganwa wayey'shadela ay'hlalele phansi nomndeni wakhe mengabe engasesebenzi kodwa nje kwakunaloko nje ukuthi kwakungemnandi. So going back to isigameko esenzeka ngasekhaya la uzalwa khona, yini oyifundile? Lesigameko esenzeka sangifundisa lukhulu ukuthi abanye abantu kumnandi ukuzehlisa noma ngabe into ikuphatha kabuhlungu kangakanani, kodwa uyithobele mayisiyenzakalile ngoba ngalesikhathi wena uphakamisa amaphaphu. Yes. Ngalesikhathi sekonakala. Ukuxabana futhi kuvele kuqhubekela phambili kakhulu. Angithi mangikunyathelile angixolise, ngiyaxolisa. Kumnandi kabi kanjalo kunokuba ukuthi ungithethise unyathelelani bathi wacitshwe bolonto. Sithethisane, akufuneki lokho. Asifundiseni nje sabantu ukuthi sibekezelelane. Noma ngabe uphathe kabuhlungu omunye umuntu
kodwa ukudlulise lokho. Ngifunde kakhulu ngalesi sigameko lesi esehla ngasekhaya. I hope ney'nhliziyo zenu sezaphola njengomakhelwane ukubona into enyantisa igazi ngalolu hlobo. Ziya ngokuya bandla zona ayiphola ngoba akukaze kuphinde kwenzeke okubi njenganalokhuya. Ngiyake kwaba buhlungu, isihluku esikhulu ngoba iy'ngane nje, ukubona iy'ngane nabantu abadala bedindilizile. Ngangakaze ngiwabone amathumbu omuntu kodwa ngalela langa ngawabona. Yilo nto nje yaba yisihluku nje esikhulu. Siyabonga kakhulu ma ukuthi usivakashele kuhlelo lethu. Ngiyabonga. Mbukeli lapha ekhaya, siyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare. Ngiyanithanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.